Sibingelele uPastor lo ubechaza amaphupho. Inamba esisuke umuntu oyi-member, yi-paying member, umlandeli, umuntu ongumlandeli, umuntu obuka amavidiyo ngoba inedatha ne-Wi-Fi, noma umuntu o-contribute-a kwi-channel ukuthi uma athola imali afake phela kwi-channel anikele. Yilawo bantu engizobe ngifonele. Uma ungabe ungekho within this bracket awukwazi ukungifonela. Inamba ngizosenza from 1975 times kuphela. Angu-WhatsApp, uyangifona ifake i-time. Uzanele sizakele ukuthi uphupha inkomo emhlophe ukukhotha akabingelela akaceli hayi. Impilo abantu abalandela i-channel yena ngingena bayakazange ngithathe nge-comment respond to ngenze video yena uyayibona impendulo ayithola uma usubuka ivideo. So ukukhothwa inkomo is when the cow is licking you. Yes, when the cow is licking you. So you can dream of being licked by a cow. Can be a calf or a cow, red or black or white. Why you find it? So we see showing you to win a inkomo. So one you know to a woman's pooping inkomo power magamaluma. You caught a local bushuti, native of mana, China, no musa. Ogani uthando nezincomo ezinhle nokukhathalelwa. 2 ngokwesintu uma uphupha inkomo uphawu lomkhotho lusho ukuthi ngenzeka kade kusondela kuwe ithongo lakho ngoba umuntu ohlambulukile njengamanje. 3 kuyenzeka ukuthi uma uphupha inkomo uphawu oluhle lomkhotho osolikhomba lokho ngenzeka uyadingeka ukuthi ugeze uzihlambulule physically. 4 kwesinye isikhathi uma ngizophupha inkomo uba uphawu lomkhotho oswenje inkomo ngenzeka umuntu osezoba nenhlanhla uphinde uphumelele ngenxa yokugezwa yithongo likuhlambululo noma ngoba umuntu okade khothwa yithongo noma kade egezwa yithongo limhlambululo bese nayo ngenxa yalokho bese bembathwa kunhlanhla.